XA, ngiyazi kade ngilonge 2 years ugoloko kade. I know. I'm sure you're tired of waiting, but there's a reason ngikhethe i-23. Ungayinaki le video la ngangithethisa intshebe la ingafuni ukuqeda ingoma. Madoda. But here's my reason. Phuma nini ingoma yagoloko kanti iphuma nini? Kunini isesha lengoma ngiyithola? Mfowami yazi ingoma yagoloko. Iseqedelwa ngohlelo kodwa sesize sakhetha ukuthi izofika ke-23. Manje lo ngihlokoza nje ukuthi nje abantu beyilindele yabona. Lo ngihlokoza kunezinto zo preserve kanjalo. Kodwa yeza mfowami yeza. Kanti uyayiqalaza ngalapho. Ayiyazi ugoloko mfowethu ayisesithe i-23. Nje ngohlelo liqonde iphume kahle abantu sebezothola nemali bekwazi ukuthenga lo goloko aboshoyo. Engathi umuntu ngitshelela ugoloko sibe sisadla iklabishi. Icabanga you vibing to ngitshelela ugoloko lapha ko-6 January ngebirthday yami la singenamali khona. Doesn't make sense, ne? That's the reasoning. But 23 Jan noma kanjani ngitshelela ugoloko. Thank you for waiting.